Ngiyabingelela kumagumbi amanomhlaba, ngiyabingelela indlondlo ezinhle, indlondlo lekhulumayo, umntwana wamakhehla. Sanibonani. Silana-ke namhlanje indaba yomsamu, umsamu wasekhaya ongcolile. Uma kuthiwa umsamu ongcolile kusuke kusho umsamu onjani? Ngoba ngiyacabanga ukuthi nike nalizwa lelo gama kakhulukazi uma likhulunywa kuthiwa umsamu ongcolile, umsamu onjani, umsamu onjani. Umsamu uma ungcolile kusuke kuwukuthi ekhaya, ngoba phela umsamu wasekhaya lo sikhuluma ngawo. Ekhaya kukhona mhlampe umuntu wasekhaya noma abasekhaya, ngoba phela kungenzeka nomunye afike enze okwakhe nomunye afike enze okwakhe. Nje abantu basekhaya bathwebula umsamu beyozela ukuthi umsamu lo usebenzele bona. Uma uthwebula umsamu-ke awusuke uthwebula nje leya ndawo eniyibona nje niyithathe kancane mhlawumbe ukuthi hhayi leya ndawo kuyaguqwa nje. Leya ndawo ibalulekile, leya ndawo yindawo ephethe wonke umuntu wasekhaya, okhokho nokhokholozi, okhulu, ama-forefathers asuke khona laphaya. Abantu abakudala abasekhaya bakhona, ngoba phela akuqali ngani kube khona lo msamu, kade wabakhona. So lo msamu wasekhaya ubaluleke ngalokho ukuthi ukhona umuntu ozovele nje yena athi ngoba ugridi, futhi ubugridi vele. Lokho nje ngizokusho ukuthi ukuba gridi, ukuthi uvele uthathe umsamu wasekhaya ucabanga ukuthi yiwona ozokwenzela izinto ziye phambili for wena, bese uyawuphendula umsamu uthwebule, uthathe amathonga la ekhaya uyowafasela kule mithi yakho le ofuna ukuyifasela kuyona ukuthi mayisebenzele wena. Benze njalo-ke abantu, bathatha nje baphendule zonke izinto bese yisebenzela bona. Omunye umsamu uma kuthiwa ungcolile kusuke kuwukuthi nje la ekhaya vele nje abantu bakhona nje bayaganga, bayathakatha. Ukhona nje umuntu othakathayo la ekhaya, obhizi nje ongcolisa lo msamu wala ekhaya, ophatha imithi emibi. Manje lo msamu lo ucabanga ukuthi wena ukhona into engakwenzakalela enhle, ngoba phela uma ungcolile uyafuna ukuthi uzolungiswa, ulungiswe ngendlela efanelekile ukuthi uphinde uklinwe, uzoba muhle, ukwazi ukuthi kukhishwe labantu abafasiwe emaketangini. Ngoba abantu bakini amathongo usuke uwafaka emaketangini, wabophile ngoba uwasebenzisa ngenkani ukuthi awabheke wena, uwasebenzisa ngenkani and awathokozile lapha ekhona. La hleli khona nje noma ungaya kuphi uye kuphi, udlondlobale wena uye phambili ube nayo yonke into lo obuyifuna, kodwa bona abajabulanga ngoba ubabophile ngenkani, kahle kahle uba-hijack-ile. So-ke yikona lokho-ke engikhuluma ngakho ukuthi umsamu ongcolile, umsamu onjalo. Ubona ngani-ke lokho ukuthi umsamu wakini ungcolile? Ekhaya nje nizosabathe niyenza izinto zenu ayiphumeleli, iy'ngane zakini ayisebenzi, iy'ngane zakini noma ekhaya nje lonke jikelele nje nihlele ekhaya. Owesilisa ongathi uhlakaniphile uyaphuza nje utshwala kakhulu, imali yakhe akayazi nokuthi uyenzani. Omunye unayo imali kodwa imali yakhe naye ayaziwa ukuthi uyenzani. Mhlawumbe uyenza nje izinto ezingabalulekile, lokho kubalulekile akakwenzi. Izinto eziyizinkinga lezo. Uma kwesinye isikhathi uthola ukuthi la ekhaya abantu bakhona bafundile, mhlawumbe bafundile bonke, mhlawumbe uyedwa nje ongafundanga-ke, kodwa nje bafundile fuze ngabe bayasebenza, lutho umsebenzi. Abasebenzi, use-aplaye waze wakhathala, lutho akawutholi. Angithi amathonga awamboni, abona phela loya owabathatha yena wabasebenzisela yena. Nje kuba bad ngale ndlela ukuthi nosebenzayo-ke, ake sithi uyasebenzayo, imali yakho ayikho, uyaphuza utshwala, uyakhulunywa nje ngapha nangapha, kahle kahle ubonakala njengenhlekisa, ubonakale njengani. Vele phela mangabe izinto zakho ziphenduliwe, angithi awuboni, usabathe uyapatanisa awuboni. Nemali-ke kanjalo-ke kuyenzeka ukuthi njengoba abaphathi bemali phela amathonga asiphathele imali zethu, asiphayo, asiphe iy'mali.
azokupha kanjani. Kwayona le mali oyiphethe abasakwazi ukuyimonitha ngoba abekho manje kuwe. Usuzoyiqeda imali, uyiravaze, uyenze lokhu, uyenze lokhu. Ngiyabona nje kuba bad. Manje-ke lezi zinto lezi usuyibona la ekhaya zenzeka zikunikeza i-warning ukuthi hayibo, awuphaphame, awuvuke emaqandeni ngoba kukhona into e-wrong. Especially nje amaphupho ongawaphupha abantwana bamathonga. Uzophupha nje amaphupho kakhulukazi wenza i-spring cleaning, uklina indlu yakini yonke, uyiklina, uphakamisa imibhede, ukhiphe emakhabetheni, emawodropini, uyakhipha, uyashanela, wenza yonke into, izitsha, ugeza izitsha. Hey, uyaphithizela ephusheni lapho ubona khona ukuthi hayi kungcolile vele la ekhaya. Kwesinye isikhathi uzophupha nje umuntu ekupha imali khona ephusheni bekunikeza imali, or else uyayithola somewhere la uyithola khona. Mawuthi usayiphethe ngesandla bese kuba khona oyicelayo khona lapha ephusheni usumupha yona, wena ugcina ungenamali esandleni angithi, ngoba kukhona lo okuphathele le mali usumnikeza yona-ke, unikeza umuntu ephusheni. Kufana nathi thina esihamba le ndlela ukuthi ngibhizi manje ngikwi-initiation ya-initiate, kodwa uzothi uma usetekisini lapho uphupha usetekisini, uma ugibele, uma uthi ufanele ukhokhe, hayibo le mali le uthi ukhokha ngayo ayiphumi kuwe, kunomuntu okuphathele u-wallet wakho akunikeza imali kuwukuthi wena fanele ukhokhe. Bhekisisa mntanethonga ukuthi izinto zakho zonakele ngakuphi. Uma ngabe unalawo masayini owabonayo, yazi nje ukuthi imali vele uzocabanga ukuthi ngoba amathonga kuthiwa mayifuna umsebenzi wawo ukuthi wenziwe uba broke, uba ney'nkinga, uba njani. No, kukhona ubu-broke bokuthi manje akusesibona-ke manje sekuyilaba abakuhlakaniphelile-ke, abanihlakaniphele ekhaya. So bheka ukuthi imali yakho uma uyikhipha ephusheni iphumaphi. Zibheke ukuthi uma uphupha uthola ngemali ugcina uyiphethe leyo mali uma uphaphama, noma ugcina usuyiphe omunye umuntu, or else usuyinikeze mhlawumbe wayishiya laphaya wangayithatha. Zibhekisise ukuthi kahle kahle u-wallet wakho, uma uphupha u-wallet wakho ukuwe na, noma uphathelwe omunye umuntu. Izinto ezikanjalo, especially futhi njengomsamo nje uzophupha umshanelo, uphethe wena umshanelo, ushanela zonke izindlu lezi, uze ushanele ngisho igceke lakini ngaphandle, uyibone inhlabathi, nale nhlabathi oyishanelayo iba noboya lobo obukhombisayo ukuthi izibe ey'ndala lezi, kudala kwangcola la. So yilezo zinto sicela nibheke bantwana bamathonga ukuthi ngabe usase-right, noma ngabe usahlele emsamo ongcolile, lo msamo oza kuwo, ozocela kuwo, ozokhuluma kuwo, ozobika zonke izinto. Ingabe lo msamo kufanele yini lokho kwenzayo ukuthi uzobika? Ingabe useseklini ngale ndlela efanelekile na? Ingabe lokho okukhulumayo kuyezwakala yini? Ngoba uma ngabe ungcolile lokho okukhulumayo akuzwakali. Ngisazobuye nginixoxeleke ngendaba yamathonga uma ngabe ethwetshuliwe, ukuthi kwenzakala kanjani ukuthi uphunyule wena mntwana ethonga. Yini lekusizayo ikakhulukazi ukuthi wonke, ngoba phela labantu laba manje basemaketangeni, bafasiwe, bavalelwe. Nawe futhi uzoyiphupha nivalelwe lapho enivalelwe khona, ningakhoni ukuphuma. Mhlawumbe niyifemeli, nivalelwe endlini eyodwa, le ndlu mhlawumbe ayinamawindi, umnyango wakhona umncane, kuvaliwe, kuthe ngci, kuvalelekile la endlini, anikhoni ukuphuma niyifemeli. Uyabona leyo nto leyo iyasho ukuthi kukhona izinto ezibhedayo, kukhona la kuvaleleke khona. Kusuke kungavalelekanga nina kakhulukazi, kusuke kukhombisa ukuthi laba abangale bavalelekile. Uma bangale amathonga evalelekile, kusho ukuthi kwawena uvalelekile. So izinto abaziveza ngazo, iy'bonakaliso namaphupho, yiyo lento efuna ukusho ukuthi it's a call, okusho ukuthi vuka, nakhu la sibambeke khona, nakhu la sinenkinga khona. Iphupho nephupho oliphuphayo alisuke likhuluma into engekho, line-meaning, linento nomlayezo osuke
ulethelwe wena, imessage leyo ephakathi kuyona. Hlala phansi ulibhekisise leli phupho, hlala phansi u-analyze leli phupho leli ukuthi okay, ngiphuphe kanje kanje kanje, last week ngaphupha, okay, last month. Leli phupho liyabuya. Bheka-ke ukuthi wenza kanjani, ngoba usuke usenkingeni lomsamo othwetshuliwe, ngomsamo wakini ongcolile. Ngoba phela kufanele manje uqale, nje bade ngibuya kwithophiki yesibongo, ngithe uma ngikhuluma ngesibongo ngasho ngathi isibongo siwumsamo wakini, siwumsamo wakho. So manje uma ukuthi umsamo wakini uthwetshuliwe, umsamo wakini ungcolile, umsamo wakini unabathakathi laba abafikayo bakini, futhi mhlawumbe abanye abakini, abanye bazihlobo, abanye bangasizona iy'hlobo, mhlawumbe ileyo nyanga leyo enafike nayilethe ekhaya ukuthi ayizolungisa, kanti yafike yathatha izinto yantshontsha nayo, yabona ukuthi la ekhaya kunemandla, kunani nani, yenza izinto zayingcolile. Ngoba bantwana bamathonga, kahle kahle uma uthatha umuntu uyombeka emsamo wakini, uze ongamazi owenye ifamily, uzokulungisela, uzombeka emsamo, uphinde futhi umnikeza impepha, kuba uyena oshisa impepha, uthi lo muntu uwakwabani loshisa impepha la ekhaya, bathi bona uwakwabani. Umuntu uyishisa kanjani impepha owokuhamba la ekhaya, oyinyanga, owumthandazi, oyini lo mbizile, uyishisa kanjani impepha, uthi ukhuluma noba, ngoba yena afuna ahlale lapha akutshele ukuthi yenzani, shisa impepha, khuluma, uthi khuluma, sizolungisa lokho ozokulungisa, yikona okukhulumayo. And uma ukhuluma, zibhekisisa lamagama athi akhulume ukuthi athini, ngoba kufuneke la ekhaya uzolungisa into esesiyaziyo ukuthi yini. Akufanele afake amagama ongabusawazi, ngoba phela yilapho okuqala khona ubugebengu. Futhi thothi umlandile wena, uzokhuluma izinto ongazange uzuyikhulume, umuzwe seshe ezinye izinto ongazazi, mhlawumbe uyasaba nokumisa ukuthi hayi bo usuthini manje, kanti sekuyonakala. Vula amehlo, ube nesibindi futhi sokwazi ukumtshela ukuthi umuntu, manje angisafuni-ke lo nto oyikhulumayo angiyizwa. Ungalingi uzuvume ngabantu bakini ukuthi bazofike bathathwe nje noma ngabe ubani, isigebengu esifikayo sizokwenza umsebenzi waso. Abantu abangayithinti imisamo yabantu, abantu abangathathi iy'mpepha zabantu bashunqise bathi bazokusiza. Sekuyena okukhanyisa umentshisi lapho uyashunqisa, sekuyena okhulumayo nethonga lakini, sekuyena obuza kuwe ukuthi obani uyasho. Akame lapha eceleni wenze wena izinto, alungise yena, enze okungokwakhe. Kodwa ukukhuluma namathonga, wena muntu wasekhaya, noma umalume wasekhaya, noma ubani lo obiziwe owasekhaya ozokhuluma, not ukuthi wonke. Ngiyabonga abantwana bethonga, nisale kahle. Ngizonibona futhi kwividiyo elandelayo. Le video elandelayo izobe sikhuluma ngomsamo wakho, ukuthi ubona kanjani umsamo wakho ukuthi uthwetshuliwe, umsamo wena, lo msamo ohamba nawo. Ngiyabonga abantwana bendlondlo, ngicela ni-like, ni-subscribe, bese niya-commenta below. Thank you.